Wakumisa bami mateksi nikwenze njani Baphela abantu Wakumisa bami mateksi nikwenze njani Baphela abantu Lempi yasibamukela yithi iqalwe iwona nomshayeli njengoba kufa abantu abangenacala Lempi yasibamukela yithi iqalwe iwona nomshayeli njengoba kufa abantu abangenasono Yona lifuna imali umshayeli uyithathile imoto wayo uthi umshayela yimali yaqala kanjani abantu baqhumisa Yona lifuna imali umshayeli uyithathile imoto wayo uthi umshayela yimali yaqala kanjani abantu baqhumisa Lempi yasibamukela yithi iqalwe iwona nomshayeli njengoba kufa abantu abangenacala Yona lifuna imali umshayeli uyithathile imoto wayo Yona lifuna imali yaqala kanjani abantu baqhumisa Yona lifuna imali umshayeli uyithathile imoto wayo Yona lifuna imali yaqala kanjani abantu baqhumisa Kodwa umshayeli uhambile wayosebenza uphuzile kodwa imali ayikho njengoba kufa abantu abangenacala abangenasono iqalwe yona nomshayeli Umshayeli uphuzile umshayeli uyithathile imoto wayo emgaqweni yaqala kanjani abantu baqhumisa kufa abantu abangenacala umshayeli uyithathile imoto wayo sonibani msebenze yaqala kanjani Yona lifuna imali umshayeli uyithathile imoto wayo uthi umshayela yiphi imali yaqala kanjani abantu baqhumisa Yona lifuna imali umshayeli uyithathile